Wake wacabanga ukuthi kungani abantu abathile behahela impumelelo, amathuba, nengcebo eningi ngaphandle kobunzima, kube sengathi umkhathi ubahlela okuhle, kanti abanye, naphezu komzamo ongapheli, abazihambeli phambili neze? Kuzwakala kungenabulungiswa, akunjalo? Kodwa kuthiwani uma ngikutshela ukuthi umehluko awukho enhlanhleni, ekubeni nekhono, noma efeni, kodwa kunalokho kusekuthile okungabonakali, okuthule, nokho okunamandla amakhulu ngokwedlulele? Kuthiwani uma ngigomela ngokuthi kukhona indlela yangempela, esifakazelwe, ekwazi ukuguqula noma yiliphi iphupho libe ngokoqobo, kungakhathaliseki isimo sakho samanje? Kuzwakala kungenakwenzeka. Hayi-ke, yilokho kanye engangikucabanga lapho ngiqala ukuzwa umqondo onjalo, ngaze ngalibona ngawami amehlo iqiniso lawo. Isikhathi eside, ngangikholelwa ukuthi ukuphila kwakuyilokhu nje, uchungechunge lwezigameko ezingahleliwe, uhambo olungenanjongo lapho abanye bazalwa benenhlanhla, kanti abanye kwakufanele beneliseke ngokuziphilisa nje. Ngababuka abantu bechuma futhi ngazibuza, banani laba mina engingenakho? Ngasebenza kanzima ngokwedlulele, ngalandela zonke izeluleko ezilungile, kodwa impumelelo kwakuhlale kubukeka sengathi ngeyomunye umuntu. Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi indawo yokuguquka yayingekho ezenzweni zami, kodwa ezinkolelweni zami. Kwakungesona isambulo esingazelelwe, kodwa kunalokho umphumela wokungakhululeki okujulile, umzwelo ongenakubekezelelwa wokuhlala ngaphansi kwalokho, ekujuleni kwenhliziyo yami, engangikwazi ukukufeza. Futhi mhlawumbe nawe usuke wakuzwa lokho kuzibuza okuthule okukuhlebela ukuthi kuningi empilweni ngaphandle nje kokukhokha izikweletu nokulangazelela impelasonto. Ngikukhumbula kahle okokuqala ngihlangana nomusho othi, cabanga ucebe. Kwangithusa ngokuthi ulula kakhulu. Ngangikhathele, nginesikweletu, ngilahlekelwe yinjongo, kanti umuntu wayephakamisa ukuthi okwakufanele ngikwenze nje ukuguqula indlela yami yokucabanga. Kwazwakala kungengqondo. Nokho okuthile ngaphakathi kwami kwangigqugquzela ukuba ngilalele. Ngiqale ukucwaninga, ukubuka abantu abaphumelelayo, futhi ngabona intambo eyodwa efanayo. Akekho kubo owakhuluma ngenhlanhla noma ngezimo, bonke bakhuluma ngesinqumo. Babenqumile, ngesinye isikhathi, ukuthi bazophumelela, ngisho nangaphambi kokuba babe nobufakazi. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ubunzima bami, ngangingenakwenze isinqumo esiqinile. Ngangifisa nje. Ngangikhuluma ngesifiso sokuphila okungcono, kodwa ekujuleni kwami, ngiqhubeka nokwamukela imikhawulo efanayo, ukwesaba okufanayo, izaba ezifanayo. Ngangiphila ngendlela yokuzivikela, ngisabela ebunzimeni esikhundleni sokwakha izixazululo. Kwakuyileso isikhathi sokuguquka okubalulekile. Lapho ngabona ukuthi okwahlukanisa iphupho nokufezeka kwalo isinqumo esicacile, yonke indlela yami yokubuka izinto yashintsha. Nokho, ungaliboni ngeso lengqondo ukuthi lenguquko yayisheshayo noma ingaphezu kwamandla emvelo? Yaqala ekujuleni kwami, ngezenzo ezincane zansuku zonke, bokukhetha ngamabomu ukungalawulwa yizinkolelo ezindala ezazingoqopha. Ngiqale ukuzibuza ngalokho engangihlale ngikwamukela njengengqina. Kungani ngangikholelwa ukuthi kwakufanele umuntu ahlupheke ukuze aphumelele? Kungani ngangicabanga ukuthi imali ngeyabanye abantu hayi eyami? Le mibuzo yangididisa. Futhi ngasikhathi sinye yangipha ukuzimela. Usuke wakuzwa yini lokho, sengathi ubanjwe kumjikelezo ongavezi ubuntu bakho bangempela? Mhlawumbe uvuka nsuku zonke ngomuzwa wokuthi usaziphilisa nje, uzama ukungapheli amandla. Kodwa kuthiwani uma ngikutshela ukuthi ngesikhathi kanye lapho konke kubukeka kungenakushintsha, kufihlwe ithuba lokuguqula ngokuphelele isimo sakho? Kwaba yinto engangiyizwa ngempela. Ngangisezinhlungwini ezingapheli, ngingenakho ukukhanya, nokho, ekujuleni kwami, kwakukhona inhlamvu eyayimemeza, uyakwazi okungaphezulu. Ngangingayazi indlela, kodwa nganquma ukuthi ngizoyithola. Lokho kunquma, nakuba kwakubonakala kuncane ngaleso sikhathi, kwaba ukuqala kwenqubo yonke. Futhi yilokhu kanye abaningi abangakuqondi, inguquko yangempela ayiqali ngokuba nemali, isikhathi, noma amathuba. Iqala lapho ukhetha ukungaphinde ubekezelele ukuphila okukhawulelwe.
Lapho lokho kunquma kuqhakaza ngaphakathi kuwe, okuthile kuyashintsha emandleni akho, esimisweni sakho, ezenzweni zakho. Abantu bayaqaphela, amathuba amahle aqala ukuvela, imicabango iyakhula, futhi uqala ukuheha lokho kanye okwakubonakala kungenakufinyeleleka. Akungenxa yokuthi imvelo iyashintsha, kodwa kungenxa yokuthi wena ushintsha indlela ohlangana ngayo nayo. Ngaqaphela ukuthi umkhathi awuphenduli kulabo abakhonondayo noma kulabo abalindile. Uphendula kulabo abanqumayo. Futhi ukunquma kwehluke ekufiseni. Ukufisa ukulangazelela okuthile ngenkathi uyanqikaza ngesikhathi esisodwa. Ukunquma kukuqeda ezinye izinketho, kukuqhubeka sengathi umphumela usuvele ungenakugwenywa. Lapho ngenza isinqumo sami, ngayeka ukucabanga ngokwehluleka. Ngayeka ukuhlupha ngombuzo othi, kuthiwani uma kungaphumeleli? Ngoba leyo ndlela yokucabanga yiyona ekugcina uboshelwe endaweni yokuqala. Ngiqale ukubona ngeso lengqondo impilo engangiyifisa ngokucacile okucishe kubambeke. Nsuku zonke, ngangikhuluma ngokuzwakalayo inani lemali engangifuna ukulizuza, kungenjengokungathi kwakuyinto yangempela, hayi iphupho. Futhi le ndlela yaqala ukuguqula yonke imvelo yami. Abantu bangibuka sengathi ngilahlekelwe yingqondo. Futhi, ngandlela thile, ngempela ngalahlekelwa, kodwa kwakungubuwula obunenzuzo, obomuntu okhetha ukuzwa okungenakufinyeleleka. Ngoba lapho ukholwa ngempela emandleni akho, lokho okwakubonakala kungenakufinyeleleka kuqala ukunyamalala emcabangweni wakho. Ngayeka ukulinda isikhathi esifanele futhi ngaqala ukuzakhela leso sikhathi mina. Futhi yilokho okungumuqa owahlukanisa labo abaguqula amaphupho abe yimpumelelo nalabo abavele bachithe izimpilo zabo bephupha nje. Iqiniso liwukuthi sonke sifika emkhawulweni wokuphazamiseka. Isikhathi lapho sibona ukuthi ukuqhubeka ngendlela efanayo kubangela ukuhlupheka okungaphezu kokushintsha ngokwakho. Futhi yilokho kanye engakuzwa. Indawo yokuguquka eyayibaluleke kakhulu yayungesona isincwadi engasifunda noma umeluleki engahlangana naye, kodwa ukuzinikela ekungeneliseki nganoma yini engaphansi kwalokho engangikwazi ukuthi ngikufanele. Kusukela lapho kuqhubeke, konke ukuqhubeka, konke ukubambezeleka, konke ukuphumelela okuncane, konke kwaba yingxenye yendlela engangiyikhethile mina. Futhi mhlawumbe lesi yisikhathi sakho samanje. Mhlawumbe ufunda lawa mazwi futhi uzwe okuthile kukunyakazisa ngaphakathi, ingxube yokwesaba nokulangazelela. Ungawubukeli phansi lowo muzwa. Nansi indlela inguquko eqala ngayo, ngokuthule, ngokungakhululeki, kodwa ngokuqinisekile. Indawo yokuguquka akusona isigameko sangaphandle. Kungukukhetha kwangaphakathi. Isinqumo esiqondisa kabusha inkambo yempilo yakho yonke. Ngenza esami, futhi kusukela ngalolo suku kuqhubeke, angikaze ngibuyele esimweni sami sangaphambili. Eminyakeni eminingi, ngangiyingcwethi yokubambezela izinqumo. Kwakuhlale kunesizathu sokubambezela kancane isikhathi, ukulinda isikhathi esifanele, ukulinda ukuqoqa imali eningi, ukulinda ukuthi impilo ihleleke. Ngazikholisa ukuthi ngangiqaphela, kodwa empeleni, ngangiyisiboshwa sokwesaba. Ngangicabanga ukuthi ukuze ngiqale okuthile okubalulekile, kwakufanele ngiqale ngiqonde yonke inqubo, yonke iminingwane, sonke isinyathelo. Futhi yile ndlela yokucabanga kanye eyangigcina ngingakwazi ukunyakaza. Ngoba iqiniso lilula, labo abalinda ukuzizwa belungile abaqali. Umkhathi awubaklomelisi labo abanqikazayo, uklomelisa labo abanqumayo. Ngikhumbula uhambo lapho ngaqaphela khona ukuthi bonke abantu engangibathanda babenento eyodwa efanayo, bakhetha ngaphambi kokuba baqonde ukuthi kanjani. UThomas Edison akazange alinde ukuba aqonde ngokugcwele ugesi ngaphambi kokuqala uphenyo lwakhe. UHenry Ford akazange alinde isimo sezomnotho esihle ukuze akhiqize izimoto zakhe. Bamane banquma. Futhi yilokho okungumehluko phakathi kwalabo abahlosayo nalabo abakwenzayo. Isinqumo yindawo yokuqala. Kunjengokubasa ilangabi langaphakathi elithi, lapho selivuliwe, liguqule indlela ocabanga ngayo, wenza ngayo, futhi ubona ngayo. Ngiqonda ukuthi isenzo sokunquma akusona nje esengqondo kuphela, sisesomzwelo. Ukukhetha kwangempela kuyezwakala.
Kuvela esimweni sokukholwa okujulile, lapho umuntu engasaphinde afune izivikelo, ngoba kuyaqondakala ukuthi ukuqiniseka kuvela ngemuva kwesinqumo. Lapho nganquma ukuthi angisayi kuba mpofu, ukuthi angisayi kuphila ngikhawulelwe, ngangingenalo ngisho isenti elilodwa ledola laseMelika ephaketheni lami. Ngangingazi ukuthi imali izovela kuphi, ngangingenabo abaxhumanisi, ngangingenazo iziqu zemfundo. Kodwa nganquma. Futhi lokho kunquma kwaqala ukuguqula yonke into, ngoba kwaguqula amandla engqondo yami. Kusukela ngaleso sikhathi kuqhubeke, izenzo zami zaqala ukubonisa lokho engangikholelwa ukuthi kungenzeka. Abantu abaningi bahlanganisa ukufisa nokuzimisela. Ukufisa ukusho, kungaba kuhle uma lokho kwenzeka. Ukuzimisela ukumemezela, lokhu kuzokwenzeka, futhi ngizokwenza noma yini edingekayo. Umehluko ulele emandleni. Isifiso sibuthakathaka, silawulwa yizimo ezingazinzile. Ukuzimisela akungenakuqhaqhazela, kumelana nokwesaba, ukwehluleka, nokuphikiswa. Lapho unquma okuthile emkhathini kuyalungiswa kabusha. Abantu abafanele bayavela, amathuba amahle ayaqhamuka, imicabango iqala ukugeleza. Futhi akungenxa yenhlanhla, ukuhambisana. Ukhipha amandla okukholwa, futhi umkhathi uyaphendula kuwo. Isayensi yobuchopho ichaza lokhu kahle kakhulu. Njalo lapho wenza isinqumo ngokukholwa, ubuchopho bakho bakha izindlela ezintsha zezinzwa. Kungenjengokungathi ukhuluma nengqondo yakho, le yindlela entsha, qhubeka ngale ndlela. Futhi lapho uqinisa leso sinqumo ngokusebenza, lezo zindlela ziyaqina. Ucwaningo lukhombisa ukuthi ezinsukwini ezingaba ngu-66 zokusebenza okuqhubekayo, indlela entsha yokucabanga iqala ukuqina. Ngamanye amazwi, ukwenza isinqumo kuyisinyathelo sokuqala sokuba umuntu ohlukile. Nokho, kubalulekile ukwenza njengokungathi usuvele ukholelwa ekukhetheni kwakho. Ngikhumbula ingxoxo engaba nayo nomngane ngaleso sikhathi. Wangibuza, Robert, ungazi kanjani ngokuqiniseka kangaka ngempumelelo yakho? Ngaphendula ngokushesha, ngoba ngisenzile isinqumo sami. Wahleka ecabanga ukuthi kwakungukuziqhenya. Kodwa ayengakuboni ukuthi isinqumo sangempela akusona ukuqagela, ukuzethemba. Hayi ukuzethemba kwabanye, kodwa ekujuleni kwakho. Lapho unquma ngempela, akukho sikhala sokungabaza. Awulindeli izimpawu, wena uqobo uba ubufakazi. Futhi lesi esinye sezimiso zomhlaba ezinamandla kakhulu, okugxila emcabangweni kuvela ngokungenakuphikiswa ezweni elibonakalayo. Abantu bahlale bengibuza, kuthiwani uma ngikhetha bese ngahluleka? Bese ngibaphendula, kuthiwani uma ungasozi uthathe isinyathelo bese uchitha impilo yakho yonke uzibuza ukuthi bekungaba njani ukube waba nesibindi? Ukungabaza kungenye yezinto ezidala usizi olukhulu esintwini. Kubagiba abantu ebuthongweni obuthile, babanjwe phakathi kwesimo sabo samanje namakhono abo. Ukwesaba ukwehluleka yikho okubamba iningi labantu ekwenzeni izinqumo ezibalulekile. Nokho, ukwehluleka kumane kuyisiphetho sesikhashana, uPawulo ukuthi uhlola izindlela ezintsha. Ukungaqiniseki, ngakolunye uhlangothi, lokho kungukwehluleka okuhlala njalo. Impilo ayikulindeli ukuthi uqonde sonke isinyathelo. Iyasabela esinyathelweni sakho sokuqala. Angikaze ngihlangane nomuntu ophumelelayo owayenazo zonke izimpendulo kusukela ekuqaleni. Akukho noyedwa. Baqala ngokungabaza, ukwesaba, ukukhathazeka, kodwa baqala. Isihluthulelo silula, isenzo sidala ukucaca. Ngesinyathelo ngasinye esiya phambili, indlela iziveza kancane kancane. Ufuna ukushintsha umsebenzi wakho, uqale ibhizinisi, noma uhlele kabusha isimo sakho sezezimali? Nquma masinyane. Ngoba lokho ongakukhethi, umhlaba ukukhethela wona. Futhi uma umhlaba unquma, ngokuvamile kuba okwezintshisekelo zendawo yakho yokunethezeka, hayi amakhono akho. Ukuzimisela kuwumugqa ohlukanisayo. Kuhlukanisa okwedlule nokwesikhathi esizayo, okungenzeka nokungenzeki, ubuntu bakho bakudala namakhono akho esikhathi esizayo. Ngibone abantu beshintsha ngokuphelele izimpilo zabo, ngokumane bakhethe ukushintsha indlela. Futhi ngibone abanye bechitha yonke impilo yabo belungiselela umzuzu ongasoze wafika.
ngoba umzuzu omuhle awukho. Okuwukuphela kwesikhathi sangempela yisikhathi samanje. Ukunquma kusho ukumemezela emhlabeni, ngikulungele noma ngingakwazi kanjani. Bese kuvela isisombululo. Sihlala siqhamuka. Into efanayo yenzeka nakimi. Ngesikhathi ngishiya umnyango wezicishamlilo, ngangingazi ukuthi kuzolandela ini. Nokho, ngangazi ukuthi uma ngihlala, ngangizobe ngiphika ubizo lwangaphakathi. Ukukhetha kwakwesabeka, kodwa futhi kwakhulula ngokulinganayo. Kwakuyisenzo sokuqala sokwethemba esaguqula ngempela ulwazi lwami. Futhi okuphambili kulokhu yileli, awudingi ukubona lonke uchungechunge lwezitebhisi ukuze uthathe isinyathelo sokuqala. Udinga nje ukunquma ukuthi uzokhuphuka. Umehluko phakathi komuntu ophuphayo nomuntu owenzayo ulele esikhathini esisodwa, umzuzu wesinqumo. Uma ekugcineni uthi dikwanele, uma uqonda ukuthi awusakwazi ukuphila uhlukaniswe phakathi kwesifiso nokwesaba, yilapho umhlaba uqala khona ukuhlela ngokukuthanda. Futhi qiniseka, kuyanyakaza. Ngoba isinqumo simelela umyalo onamandla kakhulu umuntu angawuphimisela. Kungumzuzu lapho ukuqonda, umzimba, nomphefumulo kuhlangana khona endleleni eyodwa. Futhi uma lokho kwenzeka, akukho mandla emhlabeni akwazi ukuvimba okungenakugwenywa. Ekugcineni, lapho ngibona ukuthi okwakubamba ngempela inqubekela phambili yami kwakungesona isimo sokuntula umzamo noma ukuswelakala kwamathuba, kodwa kunalokho uhlaka lwengqondo olwalungibopha, kwavela ukukhanya okusha kimi. Ngangichithe ingxenye enkulu yempilo yami ngikholelwa esidingweni sokusebenza ngokungakhathali, ukuze ngisebenze ngokuzimisela okukhulu, kodwa imiphumela yahlala ingashintshile. Kwakunjengokugwedla umkhumbi ubhekene namagagasi, uchitha amandla kodwa ungenzi lutho. Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi ingqondo eyayisebenza ngaphansi, leyo ndawo enkulu efihliwe elawula cishe zonke izinqumo zethu, yayisebenza ngokumelene nami, iqhubeka namaphethini engangingakaze ngiwacabange. Kubalulekile ukuqonda ukuthi ingqondo engaphansi kwengqondo isebenza njengenhlabathi evundile lapho zonke izimbewu, eziwusizo noma ezilimazayo, zihluma khona. Ayihlukanisi iqiniso nomcabango, okulungile nokungalungile. Imane imunze okuyaphindwa ngomuzwa nangesiqiniseko. Futhi yilokho kanye okwangigcina ngibanjwe ekusweleni isikhathi eside kangaka. Ngakhula ngizwa ukuthi ingcebo yayilinganiselwe, ukuthi ukuphila kwakudinga umsebenzi onzima, nokuthi abanenhlanhla kuphela abathola ukunethezeka. Lezi zimangalo, ezaziphindaphindwa iminyaka eminingi, zagqugquzela imithetho engacacile eyayamukelwa ingqondo yami ngaphandle kokungabaza. Lapho ngifaka leli qiniso ngaphakathi, ngabona isidingo sokuhlanza okujulile. Cabanga uphila iminyaka eminingi ngomyalo othi, awuvumelekile, awufaneleki, lokhu akusiyo eyakho. Lezi zimangalo ziba izindlela zokuziphatha. Zibumba izimo zakho zengqondo, izinqumo zakho, ngisho nohlobo lwabantu obakhangayo. Ngakho-ke, akwanele ukusho isifiso sokuguqula impilo yakho. Kubalulekile ukuhlela kabusha i-algorithm esebenza ngemuva. Yilokhu kanye engakwenza. Ngaqala ukubheka imicabango yami njengomcwaningi ohlaziya umshini. Ngaqaphela ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho ngiphimisela khona, angikwazi ukuthenga lokho noma lokhu kubiza kakhulu, ngangiqinisa iphethini efanayo yokuswela. Futhi umhlaba, ngokunganaki, wangibuyisela lokho kanye engangikumemezele, ukuswela okukhulu. Isinyathelo sokuqala sokushintsha ingqondo ukuqwashisa. Awukwazi ukushintsha lokho ongakuhlonzi. Ngenxa yalokho, ngaqala ukubhala phansi konke engangikushoyo kimi mayelana nezezimali, impumelelo, nokwaneliseka. Kwakubuhlungu ukubona ukuthi ngangizilimaza kangakanani ngemisho ejwayelekile, kodwa ngesikhathi esifanayo, kwakhulula. Isinyathelo esilandelayo kwakuwukushintsha umqondo ngamunye ovimbelayo ngesimangalo esivuselelwe, okuthile okwakubonisa lokho engangifisa ngempela ukukholela. Ekuqaleni, kwakuzwakala kungenangqondo. Ngazizwa ngingajwayelekile ukumemezela, nginengcebo, ngenkathi ibhalansi yami yasebhange iveza okuphambene. Nokho, lapho ngikuphinda kakhulu, kwaba ngokoqobo kakhulu. Futhi lapha kulele okuphambili, ukuphindaphinda kuyithuluzi elihlanganisa iphethini entsha.
Njengoba nje indlela idala umzila emhlabathini lapho umuntu ehamba ngokuphindaphindiwe ngendlela efanayo, ingqondo yakha ukuxhumana okusha kwezinzwa ngokuphindaphinda okumzwelo ngamunye. Futhi lapho umzwelo ukhona, ukungena kujula. Ngakho-ke, angigcinanga nje ngiphimisela izinkolelo zami ezintsha, ngazibonela. Ngavala amehlo ami ngazibonela ngiphila leyo mpumelelo. Ngazizwa ubuciko bamaphepha erandi ezintende zami, ngezwa ukuqhaqhazela kweminyango yehhovisi lami elisha ivuleka, ngabona abantu bengibiza ngegama bebonisa ukubonga ngomsebenzi wami. Konke kwakunempilo, kwangempela. Ingqondo engaphansi kwengqondo ayiqondi ngelinye ilanga noma mhlawumbe. Iqonda kuphela isikhathi samanje. Ngenxa yalokho, noma nini lapho uphimisela khona, ngizoba nengcebo, ikuhumusha njengento ekude, engenakufinyeleleka. Nokho, uma umemezela, nginengcebo, nginamandla, ngiyonqoba, uhlwanyela esikhathini samanje, futhi kusikhathi samanje lapho ukufezeka kuqala khona. Ekuqaleni ingqondo yami yayimelana. Uhlelo oludala lwaluzama ukungibuyisela emuva. Ngangizwa lelo zwi langaphakathi lithi, Robert, uyazikhohlisa, lokhu akulona iqiniso. Kodwa ngafunda ukuthulisa lelo zwi futhi ngalifaka esikhundleni esinamandla kakhulu. Uhambo lokuhlela kabusha ludinga ukuphikelela. Akwanele ukwenza lokhu kanye ngesonto, noma kuphela lapho ugqozi lufika. Ingqondo iyashintsha ngokuphindaphinda okuqhubekayo kuze kube yilapho umqondo omusha uba ozisebenzelayo. Futhi uma lokho kwenzeka, awusadingi ukulwela ukukholwa, umane ukholwe. Ngaqala ukuqaphela izinguquko ezincane, abantu benikela ngosizo, amathuba evela ngokungalindelekile, imiqondo eyayibonakala ingenakufinyeleleka iqala ukufezeka. Kwakungesiyo inhlanhla, kwakuyisibonakaliso sokuhlelwa kwami kabusha kwengqondo. Kunombono engithanda ukuwubiza ngokuthi ubufakazi bangaphakathi. Yilelo phuzu lapho okuthile ngaphakathi kuwe kushintsha ngaphambi kokuba imvelo yangaphandle ishintshe. Uqala ukuzizwa uhlukile, ukuziphatha ngokuhlukile, futhi umhlaba uyasabela. Kunjengokushuna isiteshi somsakazo. Uma ufuna ukujabulela umculo weclassical, akusizi ukuhlala kubhendi yomsakazo werock. Into efanayo yenzeka ngokuqonda. Udinga ukushuna imvamisa yakho yangaphakathi ohlobo lwempilo ofisa ukuliphila. Ngakwenza lokhu ngohlelo olulula lwansuku zonke. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuqala imisebenzi yami, ngangimemezela izifiso zami phezulu futhi ngizibone ngizifezile ngokugcwele. Futhi ngaphambi kokuphumula ebusuku, ngangiphinda inqubo. Ngangazi ukuthi isimo phakathi kokuphaphama nokulala kungumzuzu wokwamukela okukhulu engqondweni engaphansi kwengqondo. Ngezonto ezimbalwa, ngaqala ukuqaphela izinguquko ezincane, umuzwa wokugeleza, ukulondeka okukhulu, ukwesaba okuncane. Lokhu kwakungubufakazi bokuthi ingqondo yami engaphansi yayilungiswa kabusha. Kungenzeka ungakuqapheli ekuqaleni, kodwa wonke umqondo omusha unjengembewu. Uma uyinisela njalo, izohluma. Ngangingazi ukuthi kanjani noma nini, kodwa ngangiqiniseka ukuthi kukhona okwakwenzeka. Futhi kwenzeka. Lokho okwakubonakala kungenakuphatheka kwaqala ukufezeka. Amaklayenti avela, izinsiza zezimali zaqala ukugeleza, futhi ukuphila kwami kwathatha inguquko enkulu kangangokuba nanamuhla, ukukhumbula lamaqiniso kungithinta. Ukubuyekeza ingqondo, okokuqala nakho konke, kuyisenzo sesibindi. Ngoba kusho ukulahla izinkolelo ezindala, ukuyeka ubuntu obakugcina uphephile, nakuba ungeneme. Kumayelana nokwamukela ukuthi awusiyo leyo owabelwa yona. Kumayelana nokuzivumela ukuthi ube ngumuntu wakho ophumelela kakhulu, onamakhono, futhi olondekile. Ukuguquka kuqala ngokungalindelekile, kodwa okubonakalayo kusheshe kuhambisane. Lapho kwenzeka, uqonda lokho engakwazi, akuyona imvelo eshintshayo, nguwe oguquka ngaphakathi, futhi iqiniso limane libonisa leli mandla amasha. Imiqondo iyona mandla angempela ngemuva kwakho konke ukudalwa. Kwangithatha isikhathi ukuqonda lokhu. Isikhathi eside, ngangicabanga ukuthi ukumane ngisho izimvume ezinhle noma ukudala izinhlelo eziqinile kwakuzokwanela ukuqondisa impilo yami. Nokho, noma nginalo lonke ukuzinikela nolwazi engangiluzuze, izinto azizange zithuthuke.
Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona isithiyo sasingekho kulokho engakusho, kodwa kunalokho kulokho engangikuzwa. Umzwelo ulimi oluqondwa yingqondo yakho engaphansi kwengqondo. Futhi ngenkathi ukucabanga kuziveza ngamagama, ingqondo engaphansi kwengqondo isabela emvamisa yalokho okuzwayo. Cabanga ngalokhu, ungaqinisekisa izikhathi eziyinkulungwane ukuthi unqobile, kodwa uma ngaphakathi ujikeleze ukwesaba, ukungaqiniseki, noma intuleko, umqondo owukhiphayo empeleni uphikisana nalokho. Indalo ayiphenduli kulokho okushoyo ufisa, kodwa kulokho ozizwa ukona. Yilapho abantu abaningi benza khona iphutha. Bazama ukushintsha izingqondo zabo, kodwa bahlala bebambelele emoyeni ofanayo. Balangazelela inala, kodwa bazizwa benecala uma becabanga ngemali. Bafisa uthando, kodwa bayesaba ukwenqatshwa. Bafisa ukuzimela, kodwa bathwala umthwalo wokungazethembi. Futhi ukudlidliza okukuphethe yilokho okubumba ngokoqobo okukuzungezile. Ngakuqonda lokhu ngobuhlungu, ngesikhathi lapho yonke into yayibonakala ihlakazeka. Ngasebenza kanzima kakhulu, ngafunda ngentuthuko yomuntu siqu, ngenza iziqinisekiso, kodwa imiphumela yayibambezeleka ukuba ibonakale. Ngosuku olulodwa, ngikhathele ngokuphelele, ngahlala phansi ngithule ngabuza, yini ngempela engizwa ngami? Impendulo yayisheshile, ukungahlonipheki. Ukungahlonipheki ngokuhluleka, ukungahlonipheki ngokungabi umuntu engangicabanga ukuthi ngingaba nguye. Futhi kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi kungani kungekho lutho olwaluchuma, ngangizama ukwakha ingcebo phezu kwesisekelo sokuhlazeka. Futhi lokho akunakwenzeka. Umuzwa uyisixhumanisi phakathi kwezwe elifihlekile nelomhlaba wenyama. Uma ufuna ukushintsha lokho okubonayo, kufanele ushintshe lokho okukuzwayo. Ngaqala ngokuzikhandla ngibheka imizwa yami. Ngaso sonke isikhathi lapho kuvela umcabango wokwesaba, angizange ngizame ukuwucindezela, ngangiphefumula kakhulu, ngiwamukele, futhi ngiwushintshele esimweni sokubonga. Ukubonga kungesinye sezimpawu zokudlidliza ezinamandla kakhulu ezikhona, ngoba kuguqula noma yisiphi isimo ngesikhathi esiqondile lapho sibonakala khona. Awukwazi ukubonga futhi ngesikhathi esisodwa uzwe intuleko. Ingqondo ayikwazi ukugcina izinhlobo ezimbili zokudlidliza eziphikisanayo ngesikhathi esisodwa. Nsuku zonke ngangenza umsebenzi olula kodwa oguqulayo. Ngaphambi kokuvuka embhedeni, ngangivala amehlo ami ngizwe ukubonga, ngangigxila kungekho lutho oluthile, ngangingazwa nje. Kwakungathi ngithi endalweni, ngiyethemba wena. Okumangalisayo ukuthi, lapho ngixhumana kakhulu nalowo muzwa, lapho kuvela khona izimo eziningi zokweseka lowo muzwa. Kwakungathi impilo iyangihlebeza, qhubeka uzizwa ngale ndlela, futhi ngizoqhubeka ngikukhombise izizathu eziningi zokubonga. Yilokhu engikubiza ngokuthi umjikelezo wokudlidliza wokuphelela. Uqala ngokuzwa, futhi indawo yonke iqala ukuphendula. Akukona ukuhlangana nje ukuthi abantu abaphumelele kakhulu bakhuluma ngothando ngalokho abakwenzayo. Umuzwa udala inkundla enomsindo eheha izimo ezifanayo. Ngaqala ukusebenzisa leli qiniso ngenhloso. Lapho ngifunda imigomo yami, angizange ngiyiphinda-phinde nje ngokuzenzakalela. Ngavalela amehlo ami futhi ngacabanga ukuthi yonke into isivele yenzekile. Ngazwa ukukhululeka ngokubona izibopho zami sezikhokhiwe, ukuziqhenya ngokukwazi ukusiza abanye, injabulo yokuba nenala. Futhi imizuzwana embalwa, lo muzwa wawungowangempela. Ngezinye izikhathi ngakhala, ngezinye izikhathi ngahleka, kodwa ngangihlala ngiwuzwa. Futhi yilokho engakushintsha ngengqondo ngesisho sendalo, umuzwa ukudlidliza, futhi ukudlidliza kungumsuka. Kukhona okuthakazelisayo ekutholakaleni kwesayensi ngalokhu. Imibuzo yamuva ibonisa ukuthi inhliziyo yomuntu ikhipha inkundla kagesi kazibuthe ephindwe izikhathi ezingama-60 yamandla kunaleyo yobuchopho. Lokhu kusho ukuthi imizwa yakho iyakuthinta ngokoqobo indawo okuyo ngokushesha. Uma uzwa ukwesaba, inkundla iyacindezela, uma uzwa uthando, iyanwebeka. Futhi lokhu kunwebeka yilokho okuxhumanisa nezikhathi ezifanele, imiqondo, nabantu.
Yilapho, ngisho nasezigabeni zokuntuleka, ngaqala ukudonsa izimo ezazibonakala zingenakwenzeka, izimemo, izinhlangano, amathuba avela endaweni engekho. Kodwa akukho lutho olwaphuma endaweni engekho, lwaphuma ekudlidlizeni engangikukhipha. Umuzwa uphinde unqume impendulo yakho ezinseleleni. Uma kukhona okungaphumeleli, unezinketho ezimbili: ukudlidliza ngokwesaba noma ukudlidliza ngokukholwa. Ngafunda ukuthi ukukholwa akukona ukungabikho kokwesaba, kodwa ukuzimisela ukuzizwa ulondekile naphezu kwakho. Lapho izinto zibonakala ziphuma esandleni, ngaziphindela, konke kwenzeka ngenxa yami, ngisho noma ngingakaqondi ukuthi kanjani. Le nkulumo elula yashintsha ngokuphelele amandla ami okuphila. Okwakungikhubaza ngaphambilini, manje kwangikhuthaza. Ngoba ngiyekile ukuba yisisulu sezimo futhi ngaba umakhi wazo onamileyo. Ngokuhamba kwesikhathi, ngabona ukuthi umuzwa akusona into onayo, kodwa into oyidalayo. Ungalinywa njengomsipha. Njengoba ngaqala ukuqeqesha ingqondo yami ukuzwa ukubonga, uthando, kanye nesishoshovu nsuku zonke, umzimba wami waqala ukuphendula. Isimo sami sengqondo sashintsha, ithoni yezwi lami yaguquka, ukubukeka kwami kwaguquka. Futhi umhlaba, njengesibuko, waqala ukukhombisa lokhu kuzoba okusha. Abantu baqala ukungiphatha ngokuhlukile, kwavela amathuba amasha, futhi ngaqaphela ukuthi konke engangikufuna ngaphandle kwakuhlala kimi. Akunakwenzeka ukwakha inala ngenkathi uzwa intuleko. Akunakwenzeka ukudonsa uthando ngenkathi uzwa ukungazithandi. Futhi akunakwenzeka ukuphila ngokuthula ngenkathi udlidliza ngecala. Imizwa yakho iyimagnet enamandla kakhulu ekhona. Uma ukhetha ukulungisa kabusha inkundla yakho yemizwa, indawo yonke iyashintsha. Ngafunda ukuthi imfihlo akukhona ukulwa nalokho okuzwayo, kodwa ukuguqula umuzwa. Uma kukhona ukwesaba, kuguqule kube isibindi. Uma kukhona ukungaqiniseki, kuguqule kube ukukholwa. Uma kukhona ubuhlungu, kuguqule kube ukubonga. Lokhu kuguquka komphefumulo yilokho okushintsha indlela yokuphila. Ngikhumbula ubusuku lapho yonke into yayibonakala isiphelile. Ngangingenayo imali yokukhokha izikweletu zami, ngangigcine ngingazi ukuthi ngenzeni. Ngahlala phansi endlini yami ethobekile, ngavalela amehlo ami, futhi ngaqala ukubonga ngakho konke engangisakuphethe, ngokuba ngiphila, ngokukwazi ukuphefumula, ngokuba nethemba. Kwakungesinye sezikhathi ezihlanzekile kakhulu empilweni yami. Futhi ngaleso sonto esifanayo, kwavela ithuba elingalindelekile, futhi yonke into yaqala ukuqhubeka. Hayi ngoba kukhona okuyimfihlo okwenzeka, kodwa ngoba ukudlidliza kwashintsha. Futhi kuhlala kunjalo. Umuzwa uyiqhosha lokuqala lokuba ngokoqobo. Ngokufunda ukuwusebenzisa, okungenakwenzeka kuyaphela. Ngangikholwa ukuthi isikhathi sasingumphikisi wami. Ngangivuka ngijahile, ngidle isidlo sasemini ngokushesha, ngiye olalayo ngizwa ukuthi usuku lwangishaya ngesandla. Nokho, kwakubonakala sengathi angikaze ngithuthuke. Isikhathi sasigeleza, kodwa impilo yami ayizange iguquke. Kuze kube yilolo suku lapho ngabona khona ukuthi isithiyo sasingesona isikhathi, kodwa indlela engangixhumana ngayo naso. Ngangifundiswa ukukholwa ukuthi lapho ngimatasa kakhulu, yilapho ngangizosebenza kahle kakhulu. Ukukhathala kwakubufakazi bokufaneleka. Kodwa lelo lingelinye lamagibe amakhulu engqondo yesimanje. Ukuba matasa akusho ukuthi uyathuthuka. Bangaki abantu obaziyo abaphila bejaha njalo, kodwa bahlala bemi endaweni eyodwa. Ngangingenye yabo. Ukukhanya kwenzeka ngesikhathi ngidla nomeluleki wami, u-Earl Nightingale. Ngikhungatheke, ngabuza, Earl, ukwenza kanjani ukuba uphumelele kangaka ngesikhathi esifanayo sonke esinaso? Iyini imfihlo yakho ekuphathweni kwesikhathi? Wangibuka ethule waphendula, Bob, awuphathi isikhathi. Uphatha izenzo. Lokho kwangishaya njengombani. Isikhathi asikhethi. Sidlula ngendlela efanayo kubo bonke, abacebile noma abampofu, abanqobile noma abalahlekile. Okwehlukayo yilokho okwenzayo ngaso. Isikhathi asiguquki, aseluleki, asiphindaphindeki. Kodwa izinqumo zakho ziyashintsha. Ngaqaphela ukuthi ngangiphila ngokuphendula, njengomlilo ocisha umlilo,
ngihlala ngimatasa, kodwa ngingakhuli kakhulu. Ngangiphendula ama-imeyili, ngixazulule izinkinga ezincane, ngangivumela ukuba ngiphazanyiswe izimo eziphuthumayo ezingabalulekile empeleni. Kwakungukuhlukumezeka okungapheli okwangenza ngazizwa ngisebenza kanzima, kodwa okwangiletha ndawo. Kwakungaleso sikhathi lapho nginquma khona ukuhlehlisa isimo. Esikhundleni sokuqala usuku ngizama ukubhekana nalokho umhlaba owayungibekela kona, ngalusungula ngokuchaza okwakubalulekile kimi. Futhi umehluko wawukhulu kakhulu. Ngaqeda ukujaha isikhathi futhi ngaqala ukuqondisa amandla ami. Sonke isinqumo sinjengembewu etshaliwe ensimini yesikhathi. Uma utshala ukuphazamiseka, uvuna ukuzisola. Uma utshala inhloso, uvuna intuthuko. Futhi okuthakazelisayo ukuthi lapho ngizimisela kakhulu, isikhathi sasibonakala senabeka kakhulu. Nganginokubona ukuthi izinsuku zazinde, ngokoqobo ngangingasichithi isikhathi nje. Ingxenye enkulu yesintu ayibhekene nokuntuleka kwesikhathi, kodwa kunalokho ukuntuleka kokugxila. Bazinikela amahora abo ansuku zonke kulokho okuphuthumayo, esikhundleni salokho okubalulekile. Baphendula imiyalezo, bahlole izexwayiso, bazifake emisebenzini ebonakala ingenakugwenywa, kodwa ukuthi empeleni ingakhiqizi lutho olubalulekile. Izifundo ezenziwe yiYunivesithi yaseCalifornia zembula ukuthi, ngemuva kwekhefu, umuntu uthatha isilinganiso samaminithi angama-23 ukubuyela ezingeni elifanayo lokugxila. Manje, cabanga ukuthi zingaki izikhathi uphazanyiswa usuku lonke, imiyalezo, imithombo yezokuxhumana, imisindo, iziphazamiso ezincane. Ngesinye salezi zidonsa ingxenye yamandla akho okuphila. Yingakho abantu abaningi bezizwa bekhathele, ngisho nangaphandle kokuthi bafeze noma yini eyakhayo ngempela. Bahlala behlukene njalo, izingqondo zabo zisabalele phakathi kwesikhathi esidlule, ikusasa, nezikrini zamadivayisi abo eselula. Ngahlangabezana nale ndlela yokuphila iminyaka eminingana ngaze ngabona ukuthi ukukhiqiza akukhona ngenani, kumayelana nequality. Ngaqala ukusebenzisa indlela engangiyibiza ngokuthi inhloso yansuku zonke. Njalo ekuseni, ngangibhala phansi izinto ezintathu ezazizokwenza umehluko wangempela ngaleso sikhathi. Hayi eziyishumi, hayi ezingama-20, kodwa ezintathu kuphela. Futhi ngazibophezela ekwenzeni lezo ezintathu ngaphambi kwanoma yimuphi omunye umsebenzi. Kwakumangalisa ukuthi lokhu kwashintsha kanjani imiphumela. Isikhathi asizange siguquke, kodwa ukuqondiswa kokunaka kwami kwashintsha ngempela. Futhi lapho ukuqapha kuya khona, amandla ageleza khona. Ngaqala ukubona intuthuko yangempela, njengoba ekugcineni ngiyekile ukudida ukuhamba nentuthuko esebenzayo. Kulula ukuba matasa, kunzima ukugxila. Olunye uguquko oluyisisekelo kwaba ukuqaphela ukuthi kuwumsebenzi wokuzithanda. Isikhathi eside, ngangivumelana nakho konke, izicelo, izibopho, izinsiza, ngisho noma ngazi ukuthi kwangihlukumeza kulokho okwakubalulekile ngempela. Ukwesaba ukudumaza abanye kwangenza ngazikhohlisa. Kodwa-ke, ngaso sonke isikhathi uma wamukela okungabalulekile, uyaphika lokho okubaluleke ngempela. Kwaba lapho ngiqala khona ukusebenzisa amandla okuthi lapho isikhathi saqala ukungisiza. Ngafunda ukuvikela ukugxilisa kwami ingqondo njengomcebo, ngoba empeleni yikhona okuyithuluzi eliyigugu kakhulu umuntu analo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangenza imisebenzi emithathu ehlukene. Ngangilele kancane, ngidla kabi, futhi ngangicabanga ukuthi leyo iyona ntengo yempumelelo. Kodwa-ke, okuyinto eyodwa kuphela engayizuza kulowo mzamo omkhulu kwakukukhathala. Kwaba lapho ngiqala khona ukubeka eceleni imizuzu 15 nsuku zonke, ngokukhethekile, ukuze ngibone ikusasa lami, lapho yonke into yaqala ukushintsha. Imizuzu 15 engayibiza ngokuthi izikhathi ezingcwele. Ukukhathala noma izibopho kwakungabalulekile, leyo mizuzu 15 yayingeke ithathwe. Ngangiyisebenzisa ukubuyekeza izinhloso, ukudweba imibono, nokubona ikusasa ngemininingwane. Ekuqaleni, kwakubonakala kuncane, kodwa ngesikhathi esingangezinyanga ezimbalwa, lezi zikhathi zaguquka zaba imiphumela ebonakalayo. Isikhathi siyimali engabonakali.
Futhi indlela osichitha ngayo ikhombisa inani ozibeka lona. Ngokunikela amahora emisebenzini engakusondezi enhlosweni yakho, uthumela umyalezo endaweni yonke, ukuba khona kwami akuyona into eza kuqala. Futhi indawo yonke iphendula ngokufanelekile. Kwaba lapho ngiqala khona ukuphatha isikhathi sami ngenhlonipho lapho impilo yaqala ukungibuyisela. Ngayeka ukuchitha amahora ami ezingxoxweni ezingenzi lutho, ezintweni ezingaphumi inhlobo, nasezinkathazweni ezingaqedeki. Kunalokho, ngazinikela esikhathini sokufunda, sokuqhubeka, nesokwenza ngenhloso. Futhi nansi iqiniso abambalwa abaliqondayo, awusoze wasithola isikhathi sezindaba ezibalulekile. Kubalulekile ukusenza. Isikhathi asiveli ngokwaso, nguwe osibumbayo. Ngokwenqaba ngakunye okushoyo kokungalindelekile, udala indawo yalokho okwakha ngempela. Ngafunda ukwazisa izikhathi zokuthula, izikhathi zokuphumula, ngoba kukuwo lapho kuqhakaza khona imibono eguqulayo. Ngenkathi umhlaba ujikeleza, labo abakhetha ukuma futhi bacabange bayakha. Namuhla, ngibheka emuva, ngibona ukuthi ukusweleka kwakungesona isikhathi. Kwakuyisiqondiso. Kwakuwukuzimisela. Uma uqonda lokhu, uyayeka ukusola iwashi bese uqala ukuzibamba izintambo. Isikhathi siyafana kubo bonke, okuhlukile yileso osenza ngaso. Futhi uma unquma ukuthi isikhathi ngasinye sizoba yimbewu yento enkulu, isikhathi siyayeka ukuba yisitha bese siba umngane wakho othembeke kakhulu. Kufika isikhathi lapho kufanele uzihlolisise futhi uzibuze, ingabe ngimane ngiyamunca ugqozi nje, noma ngabe empeleni ngiyahambisana nale nguqulo entsha yami. Ngoba ukufisa ukushintsha kuyathakazelisa, kodwa ukuzibophezela ngokusobala kukho, lokho kususa izithiyo zangaphakathi. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi uma uzwa leli mandla lishaya phakathi kwakho, sebenzisa leli thuba ukubhalisa manje futhi uveze ukwazisa kwakho. Akusona isenzo esingasho lutho, kodwa isibonakaliso sengqondo. Nguwe oqinisekisa, ngizibophezele. Sonke isenzo esibambekayo esiqinisekisa inhloso yakho, noma ngabe sibonakala singabalulekile kangakanani, siqinisa ubunikazi obusha. Futhi ungakushayeli phansi lokhu, ngoba ukucabanga kusebenza ngokuxhumana. Ngokuthatha isinqumo, noma ngokuthepha nje, ulungiselela ingqondo yakho ukuthi ivume ikusasa lakho. Kepha ake singene sijule. Kangaki uke wathembisa ukuthi uzoshintsha, kodwa wabe usubuyela esimeni esidala. Wavuka ugqugquzelekile ngomsombuluko, kwathi ngoLwesibili, wazithola usukhubazekile ngenxa yokwesaba, ukungaqiniseki, noma lelo zwi elincane elingenakuzwakala lobudala bakho lithi, kamuva. Kangaki uke waqala iprojekthi ngenhlanzi wabe usuzwa ugqozi luphela. Yile ndlela impilo yengqondo esebenza ngayo uma ingatholi ukuhlanganyela kwangaphandle. Ingqondo ifuna indawo ejwayelekile. Ikhetha ukuphepha kokungasebenzi kunokungakhululeki kokuthuthuka. Abantu abahluleki ngenxa yokuntuleka kwezifiso, bahluleka ngoba bazama ukuguqula ngasese, bevikeliwe, befihliwe, ngaphandle kokusungula ukuziphendulela ngokomzwelo ukuze baqhubeke nenqubo. Ngikhumbula isikhathi ekuqaleni kohambo lwami, lapho ngangihlanganyela lezi zimiso ngisho nangaphambi kokuba ngizizwe ngifanelekile ngokwezinto ezibambekayo. Abanye babuka futhi bazibuza, ngubani yena okhuluma ngempumelelo? Futhi ngiyakuqonda. Kodwa-ke, ngangazi ukuthi uma ngingalinda ukuphelela ukuze ngifundise, ngingeze ngathatha isinyathelo sokuqala. Kwakuwukuzibophezela obala, isenzo esingaqhoshi, esangenza ngaqala lowo mzamo. Ngangizimemezela kimi nasendaweni yonke, ngihamba kule ndlela, ngezandla ezithuthumelayo uma kudingeka, kodwa ngiyaqhubeka. Futhi ngaso sonke isikhathi lapho ngikhuluma nomuntu ngezinhloso, ngangiqinisa ezami. Ngesikhathi ngiqondisa omunye umuntu ukuba enze, ngangiphoqa mina uqobo ukuthi ngiphinde ngiqhubeke. Ukuhlanganyela kwangakha, isinyathelo ngesinyathelo, kwaze kwaba yilapho umhlaba uqala ukubona lokho engangikubonile ngaphambilini. Futhi kulapha lapho abaningi behluleka khona ukuqhubeka, mhlawumbe uyazibona, ukwesaba ukwahlulelwa abanye, ukwesaba ukwehluleka ngaphansi kokubukwa abanye. Mangaki amathuba ahluleka ukubanjwa ngoba ucabangile, kuthiwani uma ngihluleka?
Kangaki uke wazilimaza uzama ukubonakala uqaphile, kodwa empeleni ubwesaba ukuveza wena uqobo. Isayensi ikubiza lokhu ngokuthi ukuzigcinela ngokomqondo. Ubuchopho bugwema izimo lapho kunengozi ngokomzwelo, noma ngabe lokho kuyabeka engcupheni ikusasa lakho. Iningi labantu likhetha ukwehluleka ngasese kunokuba liphumelele phambi kwabanye. Kodwa intengo yalokhu ukuhlala uvaleleke ekulindeleni isikhathi esihle esingalokothi sifezeke. Ukuzibophezela obala akukona ukuze ubonise abanye noma yini, kuwukuzibonisa wena uqobo ukuthi uyawathatha ngokungathi sina impilo yakho. Ngokumemezela inhloso emhlabeni udala amandla omzwelo. Uqhuba ukunyakaza. Futhi ukunyakaza kuheha izimo. Wake wakuqaphela ukuthi uma unquma ngempela ukuqala okuthile bese ukukhulumela, amathuba aqala ukuvela. Abantu bayavela, imibono iyaqhakaza, izinsiza ziyabonakala. Akusona isenzakalo nje. Kuwukuvumelana kokudlidlizela nokomoya. Indawo yonke iphendula ekucaceni nasesibindi, ingaphenduli ekungabazeni. Ngakho-ke, nansi into enamandla engifuna ukuthi uyenze ezinsukwini ezizayo njengenselelo ethile: khetha inhloso yodwa nje, bese uyimemezela kumuntu omthembayo. Futhi ungayimemezeli ngokungabaza, kodwa ngokuqina. Shono ukuthi uzokwenzani nokuthi kuzothatha isikhathi esingakanani. Kungaba into elula, zinikele ekufundeni nsuku zonke imizuzu 10, yonga inani elithile masonto onke, funda ikhono, ujime nsuku zonke. Okubalulekile akuyona ubukhulu, kuwukuzinikela. Uzobona ukuthi, kusukela ngesikhathi usukukhulumile, kukhona okuhlela kabusha ngaphakathi kuwe. Amandla akho ayashintsha. Awufisi ukuzihlukumeza, futhi lokhu kuqinisa ukuziphatha kwakho. Futhi khumbula, ukusekela kwakho nokuvuma kwakho lapha akukona okungenza ngizizwe ngingcono, kodwa okwakho. Nguwe odlulisa umyalezo othulile enhliziyweni yakho, ngamukela izinqumo ezihambisana nentuthuko yami. Awumane ubuke nje okuqukethwe okulalelwayo nokubukwayo, uzibeka esikhundleni sokulawula lokho okwakheka phakathi kwakho. Futhi ngaso sonke isikhathi lapho wenza okubhekise ekusaseni olifisayo, noma ngezinyathelo ezincane, inguqulo yangaphambili ilahlekelwa amandla, kanti entsha ithola amandla. Ngoba ekugcineni impumelelo ayiqali emiphumeleni, iqala ngesenzo. Ngesenzo esingokomfanekiso. Ngokuthi nginquma manje. Futhi uma unquma ngalendlela, ngenhloso nangokuqaliswa okuhlangene, okwangempela akukho okunye. Kuyaphendula. Njalo, uma ubona impumelelo emangalisayo yabantu, abaningi bavame ukufuna izizathu zangaphandle. Lowo muntu umane nje waba nenhlanhla, benza ukuxhumana okufanele, baba namathuba ayenganikezwanga mina. Kuyamangaza, ngoba lolu hlobo lokucabanga lunikeza ingqondo induduzo kakhulu kunokuba lucacise okwangempela. Iqiniso elingenakuphikwa ngukuthi indawo yonke ayikaze ibekezelele labo abafisa ubukhulu. Futhi labo abanqoba ngempela baqala ngokunqoba ngaphakathi. Uma ngibhekisela kubantu abanjengo-Oprah, angigcini ngobungumuntu odumile, ngikhuluma ngalokho okwenzekayo uma umuntu ekhetha ukuba yisici esinqumayo, hanti kungabi umphumela nje wohambo lwakhe. Wavela endaweni lapho, ngokwezibalo, umhlaba wawulindele ukwehluleka kwakhe. Kodwa-ke, ngaphakathi, kwakunokuqiniseka okuthulile. Angizanga kulo mhlaba ukuze ngiphile ngaphansi kwemingcele. Kwakungekho ukuphepha, azikho iziqinisekiso, alikho iphansi elake lacatshwa ngaphambili. Kwakukhona, yebo, isinqumo. Futhi leso sinqumo, usuku nosuku, saqina, saze saba yinto engenakuphikwa. Abaningi abakuboni ukuthi imvelaphi yokuguqulwa ayikho kuyo inhloso uqobo, kodwa kukuqondana kwangaphakathi nayo. U-Oprah akazange alinde aze abe nakho konke ukuze aqale uhambo lwakhe. Akazange athembele ekuqinisekisweni kwangaphandle. Wakha isakhiwo somqondo nesengqondo ngisho nangaphambi kwanoma iyiphi impumelelo ebonakalayo. Yile ndlela efanayo engayihamba lapho ngiqala ukuhlanganyela izimiso ezaguqula ubukhona bami, ngesikhathi lapho kwakusahlukile kakhulu kunalokho okwakuzoba khona. Ngoba uma uveza iqiniso lomphefumulo wakho, noma ngabe umhlaba okuzungezile awukakuboni okucabangayo, okwangempela kuyaguqa ukuze kukusize.
Futhi lapha kukhona iphuzu elingase likuthinte kakhulu, ngenkathi abaningi befuna izinkomba zangaphandle, abakhiqizi beqiniso bazithola ngaphakathi. Kangaki uke wazitshela, yilapho isimo sami sithuthuka khona, lapho-ke ngizokwazi lapho nginesikhathi esiningi, izinsiza zemali eziningi, ukuqashelwa okwengeziwe, ukwesekwa okukhulu. Kodwa kuthiwani uma konke lokho kuza ngemuva nje, kungaze kube phambi kwalokho? Mangaki abantu obaziyo abashona belinde imvume yokwenza? Mangaki izifiso ezangcwatshwa ngoba othile ekholelwa ukuthi kwakudingeka abafanelekele kuqala ukuze aqale? Impilo ayikuniki iprojekthi ephelile, iphendula esimweni sakho. Ngikhumbula kahle isikhathi sokuqala lapho ngakhuluma ngenkolelo ephelele ngenhlanhla nezimiso zomhlaba wonke eqenjini. Isimo sami sezimali ngaleso sikhathi sasingalingani nobukhulu bombono engangiwuphethe. Futhi ngazizwa ngingakhululekile, lelo zwi libubula, ungubani wena ukuba ukhulume ngesihloko esinjengalesi? Kodwa, ngesikhathi esifanayo, elinye izwi, eligxile kakhulu, langishukumisa, qhubeka. Ngoba awuchazi ukuthi ungubani, kodwa uchaza ukuthi unqume ukuba ngubani. Futhi wonke umuntu owasebenzisa izimfundiso futhi wabuya ezobika ukuthi impilo yayishintsha, waqinisekisa leli qiniso ngaphakathi kwami. Kwakuwubufakazi obungenakuphikiswa bokuthi lapho kukhona ukuvumelana kwangaphakathi, umkhathi wangaphandle uyazilungisa. Kungakho kunomthelela kangaka ukubona izibonelo zabantu abaphule izindlela ezijwayelekile. Hayi ukuze ubagqize, kodwa ukuze bakukhumbuze ngaleyo nhlansi efanayo ephila ngaphakathi kuwe. Ngiyabuza, ingabe usukuvumele ngempela ukukholwa ukuthi ungaba yisihlukile ezibalweni? Ukuthi okwedlule kwakho akulawuli ikusasa lakho? Noma usagqilazwe yingqondo yokusinda, ulindele izisekelo ezibambekayo ukuze ukholwe entweni eyaqala esifundeni songabonakali? Isayensi isivele ifakaza ukuthi ukuqonda kwethu kubumba ukuziphatha kwethu, imizwa yethu ilolonga izinqumo zethu, kanti izinqumo zethu zibumba iqiniso lethu. Akungenzeki ukuzwa intuleko bese uheha inala. Akungenzeki ukuzibona umncane bese uthola ubukhulu. Futhi lapho umuntu onjengo-Oprah, noma ubani owaqala engenalutho futhi wakha umbuso wangaphakathi nowangaphandle, lapho eguguquka, ubonisa ukuthi umthetho uyasebenza. Wakhombisa ukuthi bekungakhulunywa ngenhlanhla, kodwa ngokudlidliza, ukuzithiba ngokomzwelo, nokucaca kwenjongo. Manje, cabanga ngalokho okunganakile ngaphakathi kuwe. Yiliphi ikhono, yisiphi isifiso, yimuphi umbono owucindezele ngoba ungafuni ukuzwakala, unokuzikhukhumeza, ngenxa yokwesaba ukugxekwa, noma ngoba ukholwa ukuthi isikhathi esifanele asikafiki? Kangaki uzivimbile ngaphambi kokwenza isinyathelo esisodwa? Umhlaba awudingi abantu abaningi abalindele ukuzizwa belungile. Ulangazelela abantu abazimisele ukuvuka ngaphambi kokuba isakhiwo siphelele, njengoba nje osaziwayo emlandweni benza. Umbuzo oyinhloko akukhona ukuthi uhlose yini ukufeza okuthile okungavamile. Umbuzo uthi, ingabe uzimisele ukuguqukela kumuntu oheha okungavamile? Konke kuqala kulowo mgomo. Futhi lapho wenza kanjalo, kuvela okuthile okumangalisayo. Umhlaba uqala ukubona lokho owakucabanga okokuqala ngaphakathi kuwe. Futhi yilokho izifiso ziyeka ukuba izithombe zengqondo nje bese ziba amaqiniso abambekayo empilweni. Kukhona izindaba ezikhanya kakhulu bese zinyamalala ngesivinini esifanayo nangendlela ezaheha ngayo umhlaba, zisebenza njengesixwayiso sokuthi impumelelo engenaso isakhiwo sangaphakathi ifana nokwakha inqaba esihlabathini esinyantatayo. Cabanga ngesibonelo sikaMthama. Esicongweni sakhe, waqoqa amarandi angaphezu kwama540 ezigidi. Indawo yokuhlala enkulu, ithimba elikhulu, ukusebenzisa imali kakhulu. Kodwa nansi iminingwane abaningi abayishayayo indiva, wakha ingcebo yakhe ngaphambi kokuhlakulela ubunjalo, ukuzithiba, nokuqonda okufanele. Futhi lapho imali ifika ngokushesha kunokuguquka kwakhe kwangaphakathi, umphumela wawungenakugwenywa. Onyakeni ka-1996 wamemezela ukuthi usebhange. Hayi ngenxa yokuntuleka kwekhono, kodwa ngenxa yokuntuleka kokuvumelana kwengqondo okukwazi ukugcina lokho ayekufezile.
Ingabe kunzima? Yebo. Kodwa yiqiniso elimsulwa. Futhi angikutsheli lokhu ukuze ngahlulele, kodwa ukuze ngivuse ukuqaphela. Ngoba mhlawumbe ucabanga, ukube ngithole imali engenayo eningi, impilo yami ngabe iyashintsha. Kangaki leyo nchazelo iye yakuwela engqondweni yakho? Kodwa-ke, izifundo zikhombisa ukuthi amaphesenti angama-70 abantu abathola imali eningi ngokuzumayo, njengemiklomelo yelotho, balahlekelwa yikho konke eminyakeni embalwa. Akukhona ngemali. Kumayelana nobuntu, imikhuba, nokuqonda kwakho. Ingqondo ihlale ikubuyisela endaweni eyibona ijwayelekile. Uma ungaziphakamisi ngaphakathi, okwangaphandle kuyawohloka. Kuwumgomo osuselwe hhayi kuphela kulokho engikufundisayo, kodwa nasekuziphatheni kwabantu, kwengqondo, nasemzweni wobuchopho. Ingabe usukubone ukuthi, ngezinye izikhathi, impilo ikunikeza izinto ezincane, bese kubonakala sengathi ibuyisela emuva konke? Abanye bakubiza lokhu ngokuthi yinhlanhla embi. Mina ngiqinisekisa ukuthi isivivinyo. Impilo ikubuza, ingabe ulungile ukugcina lokhu? Ingabe umkhathi wakho wangaphakathi usuguqukile, noma isasasa lakho nje? Kangaki uqale ibhizinisi, ukudla, umkhuba omusha kahle, bese ubuyela emuva ekuqaleni? Akukhona ubuthakathaka, kuyindlela yengqondo efuna ukugcina ubunjalo obudala. Futhi akukho ngcebo enkulu kunokubona lo mjikelezo, ngoba-ke ungasuka kuwo. Ngiye ngakuhlangabezana okufanayo ngezinga elihlukile. Lapho ngiqala ukwenza imali ngenkampani yami yokuhlanza, konke kwakukusha. Ngangingakaze ngicabange ngemali eningi kangako. Futhi uyazi kwenzekani? Ekuqaleni ngisho nami ngazilimaza izikhathi eziningana. Ngachitha ngingahlelile, ngazivumela ukuba ngithonywe yimizwa, ngabona imali ikhula futhi ngazizwa ngijabule futhi ngesaba. Ukwesaba ukuyilahlekelwa. Ukwesaba ukungakwazi ukuyigcina. Kwaze kwaba usuku olulodwa, ngahlala phansi, ngingedwa, ngabhala, uma ngingashintshi ukuthi ngingubani, ngizolahlekelwa yilokho engikuzuzile. Lowo mzuzu wangishaqisa kakhulu. Kwakuwukuncenga okuthule ukuba ngithathe ukulawula ingqondo yami ngaphambi kokuba umhlaba wangaphandle ungifundise lesi sifundo ngendlela ebuhlungu kakhulu. Akuyona inkinga enzima ukunqwabelanisa imali. Inselelo isekugcineni ingqondo ekwazi ukuyandisa nokuyivikela. Ukubhonga kwangempela akukaze kuqale ku-akhawunti yasebhange, kuvela engqondweni. Futhi ingcebo yangempela ilandela iphethini efanayo. Ngalesi sizathu udinga ukuzibona ngokuthobeka nangesibindi. Okwamanje, mhlawumbe izithiyo zakho yizibopho zokukhokha, ukulawula imizwa, ukugcina ukugxila. Kwabanye, kungase kube ukuphatha ukwanda, intuthuko esheshayo. Kuzo zonke izimo, umgomo uyefana, ngaphandle kokushintsha kwangaphakathi, noma yikuphi ukuphumelela kwangaphandle kuyadlula. Ngiphakamisa ukuthi wenza umsebenzi olula, kodwa ojulile ezinsukwini ezizayo. Njalo uma uthola imali, kungaba yincane noma iningi, zibuze imibuzo emithathu. Ngazi kahle yini ukuthi iyaphi? Ngiyayikhathalela yini ngokufanelekile, noma ngizama ukugcwalisa isikhala esingokomzwelo ngokusebenzisa imali? Ingabe umuntu engifisa ukuba nguye ubengayisebenzisa le mali ngendlela efanayo? Uzomangala ngalokho ozokuthola. Lo mkhuba akukhona ukulawula imali, kumayelana nokulawula imizwa. Ingcebo ehlala njalo ingumphumela wezinqumo ezihleliwe, hayi izikhathi ezingavamile zokuphakama. Indaba kaMthama akukhona ukugxeka, isibuko. Ikhono elingenalo ulwazi luholela enhlekeleleni yezimali. Isifiso esingenalo ukuzithiba siba ukuzisola. Imali engenangqondo efanele iba umthwalo. Ungahlosi nje ukukhuphuka, hlosela ukuba umuntu okwazi ukuhlala phezulu. Ngoba ukukhula okusheshayo kakhulu okungenaso isisekelo kungaba buhlungu kakhulu kunokungaziphumeleli inhlobo. Futhi awukho lapha ukuze uqhume bese unyamalala. Ulapha ukuze wakhe, uqinise futhi wandise. Futhi konke lokhu kuqala ngaphakathi, njalo ngaphakathi. Ukwesaba, ukungabaza, ukungazethembi, lezi zimpikiswano azinyamalali lapho ukhetha ukuvela. Ngokuphambene nalokho, ziyanda. Zibubula, kuthiwani uma wehluleka? Kuthiwani uma bekuhlekisa?
Kuthiwani uma ulahlekelwa yikho konke? Abantu abaningi baqhubeka kuphela uma bebona ukuzethemba, lapho isimo sibonakala siphephile, lapho umoya wabo uzolile. Kodwa ukuzethemba akuveli ngaphambi kwesenzo, kuvela ngemuva kwaso. Ukuqhubekela phambili yikho okudala isibindi. Ingabe usukubone lokhu? Lowo mzuzu lapho wazizwa wesaba, kodwa waqhubeka futhi ekugcineni wacabanga, ukube bengazi ukuthi kuzoba kanjani, ngabe ngisebenze ngaphambilini. Ngempela, ukwesaba kwakukhohlisa. Futhi kuzoqhubeka ngale nkohliso uze unqume ukungakhohliswa yikho. Ngiye ngakuhlangabezana lokhu izikhathi eziningi kakhulu, ngingasakwazi nokubala. Lapho ngishiya impi yezempi, abaningi babecabanga ukuthi ngiye ngahlanya. Ekugudlukeni ekuzinzeni kwendlela ejwayelekile ukuze ngizifakele ocwaningweni lwengqondo, inala, nencazelo yempilo, akekho owangishayela ihlombe. Kwakungekho ukwamukelwa okukhulu, kwakukhona ukuthula nje, ukungabaza, ukugxekwa. Futhi ngaphakathi kwami, kwakukhona isiphepho. Kodwa-ke, kwavela okuthile okukhulu, ukuqaphela ukuthi ukube ngalinda ukulungela, konke ukuba khona kwami bekuzophela, futhi bengingasoze ngiqhubeke. Ingabe usuke wakuzwa lokho? Lowo muzwa wokuthi kukhona okukhulu okukubizayo kodwa ukwesaba kuzama ukukugcina lapho ukhona khona. Kufika iphuzu ohambweni lwakho lapho kufanele ukhethe, ulalele izwi elifuna ukukuvikela noma ulalele lelo elikuvuselela ukuba ukhule. Ukwesaba akusona isitha sakho, kudalula imingcele yobunjalo bakho bamanje. Ngaphandle kokwesaba, akukho ntuthuko, kuphela ukunganyakazi. Isayensi isivele yakhombisa, lapho ubhekana nento ekwenza ungakhululeki, bese wenza naphezu kwayo, ubuchopho bakho bakha izixhumanisi ezintsha, izimpendulo ezintsha ezingokomzwelo, amakhono amasha. Lokhu kwaziwa ngokuthi i-neuroplasticity. Mina ngikubiza ngokuthi inkululeko. Ngesinye isikhathi, ekuqaleni, ngathola ithuba lokukhuluma phambi kwezithameli ezincane. Kwabaningi, lokhu kungase kuzwakale kuncane. Kimina, kwakuzwakala sengathi ngizoshaya esiteji somhlaba wonke. Inhliziyo yami yashaya ngamandla kangangokuba ngangingazizwa igazi ligeleza emithanjeni yami. Ingxenye yami yayifisa ukuhlehla. Futhi ngiyavuma, okwesikhashana, ngicishe ngenza isizathu. Kodwa ngaphefumula kakhulu, ngazitshela, uma uhlehla manje, lesi sigameko sokwesaba sizolawula yonke indlela yempilo yakho. Ngakho, ngaqhubeka. Futhi ngalolo suku, ngisho nemilenze yami igqabaza, ngadalula uhlangothi lwami olungakaze lube khona ngaphambili. Ukube ngavumela lokho kwesaba, mhlawumbe ubungangilaleli manje. Mangaki amathuba owavumelile ukuthi adlule ngokulindela ukuzizwa ulungile? Mangaki izingxoxo ozibambezele, mangaki amaprojekthi owabeka eceleni, mangaki amathaba owawafihla ngoba ukholwa ukuthi udinga ukunqoba ukwesaba ngaphambi kokwenza isinyathetho. Impilo ayibaphi umvuzo labo abalindayo. Iyabavuza labo abathatha isinyathelo. Ukwesaba akupheli ngesikhathi, kuyaqedwa yintuthuko. Njalo ngesikhathi uqhubeka phambili naphezu kwalokho, uthumela umyalezo onamandla emqondweni wakho ongaphansi kolwazi, angisilo isiboshwa salokhu kuzizwa. Futhi lokho kuguqula konke. Ngifuna wenze okuthile okulula, kodwa okunomthelela ojulile. Thatha okokubhala ubhale phansi manje, isiphi isinqumo osibeka eceleni ngenxa yokwesaba. Kungaba ukuqala okuthile, ukuqeda okuthile, ukuthatha umthwalo omusha, ukwenza isicelo, noma ukuvele ube nesibindi. Khetha esisodwa. Manje, thatha isinyathelo esincane kulowo mqondo phakathi kwamahora angama-24 alandelayo. Akudingeki kube okukhulu kakhulu, kodwa kube okubonakalayo. Ngoba isibindi asiveli empumelelweni emikhulu, sihlonywa ngezenzo ezincane, eziqhubekayo kuze kube ukwesaba kulahlekelwa amandla akho. Khumbula, ukwesaba kuyohlale kuzama ukuvikela ngisho nakulokho okumiselwe wena. Ngakho, lapho kuvela, ungabuzi ukuthi ngikwenza kanjani kubhuleke. Esikhundleni salokho, buza, kukhomba kuphi. Ngoba lapho kukhona ukwesaba, kukhona namandla okukhula. Futhi lapho kukhona ukukhula, kukhona nokuphila okuhle. Futhi uma ukhetha ukuqhubeka, ngisho nangokwesaba,
Indawo yonke iyaphendula. Ihlale iphendula. Hayi ngoba usuvele unamandla, kodwa ngoba uzibophezele esenzweni nangaleso senzo uba namandla. Umkhuba wokubona ngeso lengqondo akusiyo imicabango engaqondakali. Akukhona ukuphupha, unethemba lokuthi okuthile kuyovela ngomlingo endleleni yakho ngaphandle komzamo. Ukubona ngeso lengqondo kuyisenzo sokudala ngamabomu. Kuwena obumba iqiniso, okokuqala nokubaluleke kakhulu, endaweni kuphela lapho konke ukubonakaliswa kuqala khona, engqondweni yakho. Abantu abaningi babona ukubona ngeso lengqondo njengento eyimfihlakalo, engaqondakali, cishe okuyingane. Noma kunjalo, ubuchopho abuhlukanisi phakathi kwalokho okubonayo ngamehlo nokho okucabanga ngokusobala ngokugxila okujulile nemizwa. Isayensi yezinzwa iyakufakazela lokhu. Ucwaningo nabadlali abanamakhono aphezulu lubonisa ukuthi labo abaprakthiza ngengqondo basebenzisa izindawo zobuchopho ezifanayo njengasesikhathini sokuqeqeshwa ngokomzimba, futhi bathuthukise ukusebenza kwabo ngamandla okubona ngeso lengqondo kuphela. Uma umzimba uphendula kulokho ingqondo ekukholelwayo, kungani impilo yakho yonke ingalandeli? Ezinsukwini zami zokuqala, ngahlala ekamelweni elincane, ngezinkulungwane zezikweletu kunemali engempela esandleni, kodwa ngangivala amehlo ami ngizibone ngikhuluma nezinkulungwane zabantu, ngihamba umhlaba wonke, ngithinta izimpilo, ngidala umsebenzi oyohlala izizukulwane ngezizukulwane. Ngazibona ngicacile, ngokuchichima, ngomuzwa ojulile wenjongo. Ngangizwa ukuthi kunjani ukuhamba enkundleni ekhanyiswe kakhulu, ngangizwa amazwi, ngabona ubuso, ngangizwa namandla. Ngabe sengivula amehlo ami ngihlanza phansi ehhovisi. Umehluko. Ngemuva kokubona ngeso lengqondo ngokusobala, lolo phansi akusamelele ikusasa lami lokugcina, kodwa isinyathelo nje endleleni. Ukubona ngeso lengqondo kwaguqula isimo sami sangaphakathi, futhi uma isimo sakho siguquka, ukuziphatha kwakho kuyashintsha. Futhi uma ukuziphatha kwakho kushintsha, iqiniso, ngokungenakugwenywa, liyalilandela. Iningi labantu licabanga ngalokho abakwesabayo, hayi ngalokho abakufisayo. Bavuka becabanga ngakho konke okungahamba kabi, begxila ezinhlungwini zesikhathi esedlule, bephinda izinto ezibaphoxile, futhi ngengqondo bedala ikusasa abalifisa kakhulu ukuligwema. Bengazi, baphatha ukwesaba kwabo njengokungathi yiziprofetho. Ubuchopho bakho abubuzi ukuthi lokho okucabangayo kuhle noma kubi, bumane nje bukufaka njengeqiniso elingokomzwelo. Uma uprakthiza isimo sokwehluleka nsuku zonke, ungalindela kanjani ukuzuza impumelelo? Udinga ukuqeqesha ingqondo yakho ukuba ilindele ukunqoba, hayi ukuphindaphinda ukwehluleka. Bona ngeso lengqondo hayi njengendlela yokubaleka, kodwa njengohlobo olunzulu lokuqeqesha. Ngoba impilo ikunika lokho okulungiselela ngemizwa. Kwakukhona ekuseni lapho ngangivuka ngikhathele kakhulu, ngingaboni inhlobo izimpawu zenqubekela phambili. Futhi ngalezo zinsuku, umkhuba wokubona ngeso lengqondo waba ngisho nokubaluleke kakhulu. Ngangihlala phansi, ngivale amehlo ami, futhi ngiphefumule kakhulu. Ngangiphinda ngiqinisekise lokho engangikufisa, ngizwe isandulela senjabulo, ngingqondo ngihamba ngempilo engangiqiniseka ukuthi ingeyami. Ngesinye isikhathi esikhumbulekayo, ngazithola ngingenayo imali nhlobo, ngikhathazekile ngokuthi ngizozikhokha kanjani izikweletu zami. Ngangena endlini yangasese yomphakathi, ngakhipha ikhadi lami lombono ephaketheni lami, futhi lapho, ngakhohlisa konke sengathi sekuxazululiwe. Ngizwe ukuthula ngisho nangaphambi kokuba kubonakale. Ngizwe ngichichima ngaphambi kokubona irandi elilodwa. Futhi ngakhala, ngoba ngaso leso sikhathi ngabona ukuthi sengiguqukile ngaphakathi, futhi akekho owayengayithatha kimi lokho. Uke waqaphela yini ukuthi phakathi nezikhathi ezinzima, ingqondo yakho izama ukukubuyisela emikhubeni yakudala? Ifisa ukuba uphimise imicabango efana nokuthi akunakwenzeka, angikwazi ukukwenza, lokhu akusilo olwami. Yizo kanye lezo zinsuku okumele usukume ngazo uzibone njengomuntu oseyifinyelele imigomo yakhe. Ungalindi ukuthi iqiniso lihlanganisane ngaphambi kokuba ukholwe, iqiniso liyahlangana ngoba uyakholwa. Lokhu akusilo ukukholwa okungacabangi, kuyisayensi engokomzwelo nangokwengqondo, ucabanga, uzwe, uzenze, futhi uhehe ngokusekelwe esimweni osihlala kuso.
Yeka ukuvele uvakashele ikusasa lakho. Qala ukuphila kulo. Yamukela umkhuba wansuku zonke. Nsuku zonke imizuzu emihlanu hlala ngokuthula uzolile. Vala amehlo akho. Bona imigomo yakho isifinyelelekile. Hayi njengesiphetho esingaqinisekile, kodwa njengeqiniso eliphilayo. Beka yonke iminingwane, uhlala kuphi, ugqoka kanjani, uhlangana nobani, uzizwa kanjani lapho uvuka, izinqumo ozenzayo, ukuthi uziphatha kanjani. Bheka, zizwe, phila. Uma uqhubeka ukwenza lokhu, kulapho umqondo wakho ongaphansi kolwazi uyokwemukela njengento ebonakalayo. Futhi uma ingqondo isingene ngempela, umzimba uyalilandela, izenzo zenzeka ngokwemvelo, amathuba ayavela, nezindlela ziyavuleka. Futhi lapho leyo zwi elidala livela, libubula lithi, lokhu kukukhohlisa nje, mane umoyizele. Ngoba konke okukhona namuhla, omunye umuntu waqale wakucabanga. Ingqondo edalayo inamandla kakhulu kunomhlaba omelanayo. Uma uziproducer esikhathini esizayo ngokusobala nangemizwa, awuvele uphupha nje, wakha kusengaphambili lokho okuthi, ngokungagwemeki, kuyovela ngesikhathi sakho esifanele. Uyabona yini ukuthi konke kuqala ngempela ngaphakathi? Ukuthi sonke isinyathelo esiya phambili, yonke indawo yengqondo, konke ukuguqulwa okuthule okungaphakathi kuwe kwakha umhlaba ohluke ngokuphelele ngaphandle. Qhubeka uhlakulele lo mbono, qhubeka ukhethe ukuba yile nguqulo yakho oseyiphila leli qiniso, ngoba njalo uma wenza kanjalo, usondeza okungenakuphikwa. Futhi khumbula, awukwenzi lokhu kuwena nje. Kukhona umuntu empilweni yakho okungenzeka akaze atshelwe ukuthi unamandla amakhulu, ukuthi wazalelwa into enkulu kakhulu, futhi odinga kuphela inhlansi efana nale ukuba ivuthe. Ngakho-ke, sicela wabelane ngalokhu okuqukethwe okulalelwayo noma okubonwayo nalowo muntu. Kungaba yisikhuthazo abesilindile iminyaka. Ngiyabonga ngokuba lapha, ngokungena kulolu hambo nami. Ngibheke phambili ukukubona ekurekhodweni okulandelayo sisenezinto eziningi kakhulu okufanele sizidale ndawonye.